Porsche ngekhaya le-Arbiter. Le ukuthi wazi uKing Nuba oyinxusa la-Arbiter. Kodwa wenze njani mfethu? No-King Nuba nayo yileyo nenxusa. Ngabuthola plus. Uyambona ukuthi uKing Nuba le ngishoyo? Naye ushaya yona. Ngifike ngimvezela ngiyamazi. Uyangirekhoda. Ngizofike ngimvezela uKing Nuba ukuthi nithe nifuna i-Arbiter ngithi. Majita. uKing Nuba sofike simtshele ukuthi nifuna ubrother ufuna i-Arbiter asezweni yabo. Asimtshele ngoba yena Mina ngiyakhela into yokuyicleaner i-Arbiter bafowethu. uthi wazi uKing Nuba ukuthi yena inxusa laka-Arbiter. Ngiyamtshela ukuthi nami ngiyilona. Yabo, ngiyamtshela ukuthi nami ngiyile inxusa. Uyazi? Awuyiveze Nami ukuthini? ngiyilona. Yabo. Hayi bo. Yebo. Uyena. Awubuke lo mfethu wena. Yebo. Yazi nje ngakubona insuku. Uyena mfethu. Ukreno ukreno. Emomhlophe insukwini lapha. Bewo. Hawu Nuba mfethu. Yebo shemani. Yazi nginawe la ku Facebook khona sithatha. Hey mfethu. Uthi wazi uKing Nuba. Ngizobeka manje. Nuba mfethu ukreno Ukreno, kamnyama. Hawu